Ngicela thina sonke si welcome phakathi kwethu umuntu wasezulwini. He's my friend. When I started the Restoration and Worship Center 2009, uNkulunkulu ekhuluma nami ukuthi angiqala umsebenzi 2007. I waited and prayed about this vision for 2 years. Angizange uNkulunkulu ethi angiqale ngahamba ngagijima ngawuqala, but I prayed for 2 years. God spoke to me in 2007. Then Restoration and Worship Center waqala in 2009. When iqala ibandla Restoration and Worship Center, this man borrowed me itende lakhe elikhulu ukwenza imvuselelo yokuqala lo msebenzi lo. It was 2009. Borrowed me without ukumkhokhela. Lo msebenzi waqala ngenxa yoseyili wakhe wetende lakhe. Ngangakabi nalo itende, ngaba netende late, but inhliziyo yakhe nomsebenzi kaNkulunkulu obekwe kuyena wahlala nami kwami. Saphuza ilemon twist engifaka kwi-lemon twist. Sihlala naye ezoshumayela for the whole revival. Kushumayela mina, kushumayela yena, kushumayela mina. Sayiqeda 30 days. Ehleli kuyimvuselelo. Uqalwa ukuzalwa kwalombono iRestoration and Worship Center International. Akusi umuntu ovela la eduzane, but umuntu owaziyo lombono before uzalwa. Ngicela ningivumele namhlanje ukuba simethule bandla likaThixo inhliziyo zenivulile. He can preach. And ma umuntu othanda izwi namhlanje akekho ongalithanda izwi la ekhaya. Ngoba nizalwa umuntu oshumayela lona izwi. Ngicela sihlanganise izandla semukele uzalwa eEastern Cape eBizana. Ebukhosini bakwaFaku. Umvangeli MD Faku. Akashaya izandla sililizele and welcome the man of God awushaya izandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Asihlale phansi bazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. Praise the Lord. Angithatha ithuba ngibingelele kakhulu indoda kaNkulunkulu Bishop BM Buthelezi, my friend egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Ngiyabingelela kakhulu amakomiti wonke nabafuthi bonke asebenza nabo ukumlekelela ukuthi umsebenzi wenkosi uye phambili. Ngibingelela obaba omama abantu abasha abantwana abancane egameni lika Jesu Kristu. Amen. Worship team abafowethu abasiphathela ugubhu abefundisi bonke abakhona phakathi kwethu egameni lika Jesu. Le ndoda sisuka kude kakhulu nayo ngiyayizwa mayikhuluma indaba ka2009 into yayizolo. Ngiqale ukuba nayo sisakhonza naye kwenye indawo engeke ngisho manje. Amen. Saqala nje sakhonza nayo 2002 bengikanye nawe laphana ngiqala ukubona lapha kwaMakhutha conference yakhona. Yeah. Kwaba mnandi indoda engavile ngathi ngayibona ukuthi ihamba noNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Okay, ngifisa ukuthi ke before siye ezweni lenkosi ngimbonge uNkulunkulu ukuthi ubaba uShenge angiphele isikhathi ukuthi ngizoma phambi kwebandla uNkulunkulu ammisele ukulisebenza. Akuyonaka into encane ukuthi umeme nanoma ubani ukuthi abe semsebenzini la usebenza khona. Alibonge igama lika Jesu. Ngenxa yokuthi ngiyazi ukuthi sisuka kude naye akubi inkinga kwesinye isikhathi uke angimeme engekho azi ukuthi nokho akunamahlathi engizowajikijela phakathi kwendlu kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah.
into engikhulumayo nje izwi lela lishumayelayo yena. Ngithi mangicabanga ukuthi ngizofika la ngishawe uvalo. Kuyasabisa ukushumayela lapho kushumayela khona umuntu oshumayela kangaka. And not only ukuthi uyashumayela kodwa nabantu asebenza nabo abamemayo ngiye ngibone kwezinye indawo ukuthi kuyasetshenzwa kule ndawo. Lo muntu akalali ngendlela akhuthele ngayo ubuthongo ngicathi into engayazi. Amen. Akanoma ngisho yini lento uyoba neshwa umuntu oyolahlwa uNkulunkulu ekhonza kuleli bandla. Kuze kude kuthi angithi leli bandla licishe lifane nebandla laseGalatia. Ibandla laseGalatia uPaul mayikhuluma ngalo uthi maGalatia ndini ngubani onloyile. Niloywe ubani? Ukuba nimhlubuke masinyane kangaka owanibizela evangelini. Nina nalotshelwa uKristu. Ngamanye amazwi kuwo wonke amabandla akhona nina wadwetshwa kwakhishwa isithombe sikaKristu. Noba abanye bezwa mabetshelwa ngoKristu kodwa nina kwakhishwa isithombe sikaKristu edwetshwa wabekwa esithombeni nambona kodwa ubani oniloyileyo. Loyo ubani? Ngakho indlela akhonza ngayo ubaba uShenge angakhuluma njengoPaul ebandleni laseRWCI makukhona umuntu ongalahlwa ukuthi ulahlwe kanjani sekulethwe kangaka izinto ezinkulu ephezulu kwempilo yakho. Hawu haleluya. Ngiyafisa ke bazalwane siphuthume sibuke izwi lenkosi khona sizosheshe ngibuyele lapha phansi egameni lika Jesu. Lapha encwadini yamakhosi okuqala chapter 3 siqala lapha ku verse 4 siye ku verse 15. Inkosi yaya eGibhiyoni ukuhlabela khona. Ngokuba kwakuyindawo ephakemeyo enkulu. uSolomoni wanikela ngeminikelo yokushiswa eyinkulungwane e-altar lelo. EGibhiyoni uJehova wabonakala kuSolomoni ngephupho ebusuku. uNkulunkulu wathi, "Cela lokhu othanda ukuba ngikunike khona." uSolomoni wathi, "Wenzele inceku yakho uDavide ubaba umusa omkhulu njengokuhamba kwakhe phambi kwakho ngeqiniso, nangokulunga nangobuqotho benhliziyo kuwe. Wamgcinela futhi lowo musa omkhulu, wamnika indodana ukuba ihlale esihlalweni sakhe sobukhosi njengokuba kunjalo namuhla. Manje Jehova uNkulunkulu wami, ubekile inceku yakho inkosi esikhundleni sikaDavide ubaba. Ngingumntwana omncane nje, angikwazi nokungena nokuphuma. Inceku yakho iphakathi kwabantu bakho obakhethileyo, isizwe esikhulu esingenakubalwa, esingenakuthathwa umumo waso ngobuningi. Ngalokho yiphe inceku yakho inhliziyo elalelayo, ukwahlulela abantu bakho ukuba ngahlukanise okuhle nokubi. Ngokuba ngubani ongahlulela laba bantu bakho abakhulu kangaka na?" Verse 10. Leyo nkulumo yabanhle emehlweni enkosi ukuba uSolomoni wayecele leyo nto. Wathi uNkulunkulu kuye, "Ngokuba ucele leyo nto, ungazicelelanga izinsuku eziningi, ungazicelelanga namfuyo, ungacelanga futhi ukufa kwezitha zakho, uzicelele ukwahlukanisa lokho okuzwayo ekwahluleleni. Bheka ngenzile njengezwi lakho, nakhu ngikunika inhliziyo enokuhlakanipha nokuqonda, okungazange kube khona okunjengakho ngaphambi kwakho nangokungayivukela, futhi okunjengakho nangesemva kwakho." Verse 13.
Ngikunika futhi nalokho ongakucelanga imfuyo nodumo ngokuba kungabakho Jesus ngokuba kuyakubakho onjengawe phakathi kwamakhosi zonke izinsuku zakho. Uma uhamba ngezindlela zami ugcine izimiso zami nemiyalo yami njengalokho uyihlo uDavide wahamba ngiyakwandisa izinsuku zakho. uSolomoni wayesephaphama bheka kwakuyiphupho waya eJerusalema wema phambi komphongolo wesivumelwano sikaJehova. Wanikela ngeminikelo yokushiswa wanikela ngeminikelo yokuthula wazenzela izinceku zakhe zonke idili. Khona kwafika enkosini abesifazane ababili Okay, go right. Kulungile mama. Asingicela ukhuleke egameni lika Jesu. Amen. Baba wethu ongcwele egameni lika Jesu izwi lakho uNkulunkulu Thank you, othona Jesus. umusaliye waliwela kithi moya ingcwele. Thank you, Jesus. Vundisa uNkulunkulu nomusa indlebe zethu Thank you, nenhliziyo Jesus. zethu kuba litshaleke baba wethu ongcwele silizwe uNkulunkulu nomusa njengokukhuluma Thank you, Jesus. kwalo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. La bazalwane esifunda khona ngizozama ukuqoshelisa nangenxa yesikhathi angifuni ukuthi kuze kube khona abahambayo abathe bayahamba ngenxa baye emsebenzini. Amen. Bengayitholanga into bekufanele bayithola. Bebesuke emakhaya beze ukuzozwa izwi lenkosi. Angifuni ke ukuthi ngilibazise. Ngifisa ukuthi siqale sixoxe singawavala amabhayibheli wethu ngoba sizohamba nawo siye nayo emakhaya kusho ukuthi sobe sinalo elinye ithuba lokuwafunda mase sifikile ekhaya mina uzohamba nami. Ngifisa ukuthi siqale la ekuthenini uSolomoni indodana kaDavide. uSolomoni indodana kaDavide. Now uSolomoni ungena esikhundleni sika Davide ukuba abe inkosi kwaIsrayeli. Into engifuna siqale ngayo ile yokuthi isikhundla angena kuso akusona isikhundla esincane. Akusona isikhundla engingafitha noba ubani kuso. Ngamanye amagama makuthiwa sikhuluma ngesizulu besiyawuthi icathulo angena kuzo zicathulo ebezingamxeka zibe enkulu kunaye. Number 1 i-challenge abhekana nayo ukuthi isihlalo azohlala kuso asisincane sikhulu siya challenge. Number 2 enye challenge abhekana nayo yeyokuthi akayona indodana yokuqala kaDavide. Traditionally kujwayelekile ukuthi makukhulunywa ngenkosi nendlalifa nomuntu ozoba inkosi kuthiwe uyindodana yokuqala yenkosi ekhotheme. So uSolomon une challenge yokuthi number 1 isihlalo azohlala kuso sikhulu kunaye. Yena uyingani lo muntu ebekade ehleli la kulesi sihlalo umuntu uNkulunkulu afunga wathi ngimfumene umuntu wenhliziyo yami. Ngamanye amagama uhlala esihlalweni somuntu wenhliziyo kaNkulunkulu. Kusho ukuthi isihlalo ahlala kuso asifani nezihlalo zonke ezike zaba ngakhoza abakhona. Lesa ahlala kuso siyamchallenge. Abafundi beBhayibheli bazokwazi ukuthi uDavide wayenamadodana ngaphambile kukaSolomoni. Kwakukhona uAdoniya, kwakukhona uAbsalom, kwakukhona uAmnoni, amadodana awu7 ngaphambili kukaAbsalom azalwa nguDavide. Kodwa manje sekufanele kuthatha umfana omncane uSolomon azoba inkosi. Oh my God. Abantu ababuka uSolomon
banalento ethenhlizweni yabo uzosenzelani lo mfana ngoba mncane nakubafowabo nalesihlalo sikhulu kunaye. Kuvamile ukuthi mawungena esikhundleni into yakho imejwe ngabantu abake baba kuyo ngaphambili. Uma ulifunda kahle iBhayibheli uzofike uthole ukuthi kuthiwa uJoshua kuthiwa ubekwa ekutheni angene esikhundleni sika Mose. Kodwa manje uNkulunkulu wayazi ukuthi kungenzeka azenyeze uJoshua mayihlala esikhundleni sika Mose. Uyaphoqeka uNkulunkulu ukuthi akamcomforte akamnikeza isibindi athi lalela njengoba nganginoMoses ngisaza kuba njalo njengoba nganginoMoses wena uzoba nguMoses kodwa uzoba nguJoshua kodwa le Moses enganginaye ngisaza kuba nawe njengalokho nganginoMoses. Ake sithi amen mathandekayo. Amanye amagama Joshua ungazama ukuzenza uMoses, you will never be Moses. Nikhona kodwa enkonzweni ungazama ukuzenza uMoses kodwa ngendlela enganginaye ngayo uMoses ngisazophinde ngibe nawe ngayo ngoba nguye izolo namuhla yebo naphakade. Ake sithi amen bathandekayo. uNkulunkulu wayekhona, uNkulunkulu asekhona, uNkulunkulu asaza kuba khona. Ake sithi amen bathandekayo. Akusiyo uNkulunkulu omusha. Ngithi ke mangikhuluma ngalena Bishop ngithi siye singakhulumi lutho ngoSathane ngoba we are not praising devil, but uSathane wayekhona owayihlupha uJobe. Is there still Satan osihluphayo namhlanje? Lo Sathane ekwathi makuvela umpristi omkhulu wayavela njenge-accuser kumpristi omkhulu uJoshua phambi kaJehova. Lo Sathane kusenguye lo Sathane. Ngamanye amazwi ukukhonza kwethu asingacabanga ukuthi sesikhonza uSathane ondekendeke, asingacabanga ukuthi sesikhonza ukhatha uSathane ozosidabukela, asingacabanga ukuthi sikhonza uSathane osizwelayo. uSathane akazwelani, nguye lo Sathane akashintshanga. Hlala phansi egameni likaJesu. Noma ungacabanga ukuthi Nkosi yami shame uSathane noma uzosidabukela ngoba sesiphila kwi-new democracy eSouth Africa mhlawumbe uzosehlisela izono. Loyo wayihluphe bulala amadodana kaJobe usazobulala wena nezingane zakho, usazokufaka isifo, usazobulala ngendlala ngoba uSathane oyedwa. Mina uyangimangaza indlela okhonza ngayo uNkulunkulu, ngendlela okhonza soft ngayo uNkulunkulu, ngendlela okhonza sengathi umngane wakho ngayo uSathane. Hayi abangizwa labantu engikhuluma nabo. Uyazi izinto ozenzayo wena ungathi uyifriend yakho uSathane, ungathi uhlobo sakho uSathane, kanti lo Sathane wayihlukumeza eqaleni kusenguye namhlanje. Please sit down guys, please. Please. Zovela ngiya kushumayela. Now, bengifisa ukuthi ngithi bazalwane before siqhubeke icathulo angena kuzo zinkulu. Abantu bamkala ngabafowabo. uNkulunkulu ke unendlela yakhe yokusebenza eyehlukile kuneyethu ngoba uNkulunkulu akabheki iminyaka.
uNkulunkulu wake wafika kumadodana amabili kaJoseph. Kubani? uManase noEfrayim. Eyokuqala indodana nguManase, elandelayo nguEfrayim. Uyawathatha uJosepha uwayisa kuyise uJakobe ukuba awabusise. Leli iBhayibheli kwakufanele isandla sikaJakobe sihlale kwindodana yokuqala. Isandla sakhe sokunene sikaJakobe makubusishwa kwakufanele sihlale esandleni ekhanda lendodana yokuqala kaJosepha okwakuManase. uJosepha wathatha lo mdala wambeka ngala ukuze sokunene sikaJakobe siqondane naye. Wathatha lo mncane wambeka ngala ngakwesokhohlo ukuze akhiphe isandla sokunene eseqedile ngala abese sibeka. Into eyenzekayo wavela wabona umuntu omdala ukuthi la akusebenzi kanjalo. Lento ihambe ngomqondo kaJoseph. Lento ihamba ngomqondo wasezulwini. Wayesevele phambanisa izandla ethatha lesokunene wasibeka kulona omncane, wathatha esokhohlo wasibeka komdala, zaphambana izinto. Kwathi lona omncane kwaba uyena othola isibusiso esipheleleyo, lona omdala wathola isibusiso esingaphelele. Zaphambana izinto, ziyaphambana izinto makufika uJehova. Ake sithi amen bathandeka. Utsho wena sengathi awuyikhumbuli lento kaDavide. Zazikhona idlakela sika Jesse. Zalethwa zafika phambi komprofeti. Kuthe mayifika phambi komprofeti amafutha ophondweni avela nquma angancibilika. Sekufikile idlakela nomprofeti wayiselingekile ukuthi ayaya ukuthi njengoba bekade uSawule eyinkosi ebeyisidlakela emude kusho ukuthi kuzongena esinye isidlakela. Kanti uJehova akasebenzi kanjalo. Ake sithi amen bathandekayo. Avela nquma amafutha yaqhamuka yoqala anquma amafutha ngeke awathele enqumile. Kwase kuphuma isimemezelo sathi akekho inosele. Naka amafutha engancibiliki. Kwathi ukhona inkinga akekho kulabo abakhona manje ngoba umfana omncane endusekweluseni kwathi mlandene ngoba sinethili likaJehova. Mlandene lapha khona wathi mayiqhamuka ancibilika amafutha, ancibilika amafutha, ancibilika amafutha. Ake sithi amen bathandekayo. Please sit down. Please sit down. Please sit down, guys. Now, uNkulunkulu wayeseke ethatha uSolomoni omncane kunabo. Ukuba bekhona amen, bengizothi ungabheki iminyaka yakho when it comes to ezintweni zikaNkulunkulu. uNkulunkulu akakhonza ngeminyaka yepasi. Kodwa bakhona abantu engikhuluma nabo. uNkulunkulu akakhonzwa ngokuthi ufike nini ebandleni, akakhonzwa ngokufika, akakhonzwa ngeminyaka yepasi, kodwa kuya ngokuthi uthini kuwe ngasikhathi sini. Yenza lokho uthembeke lokho akusho kuwe ngaleso sikhathi. Ake sithi amen bathandekayo bese uyasubmitha. Ngoba khona la ngijahe khona, khona la ngijahe khona. Wayesake esuka umfana eya endaweni ekuthiwa iseGibhiyona.
Isizathu sokuthi ayokwenza umhlatshelo eGibhiyona. iBhayibheli lithi ngokuba kwakuyindawo evulekileyo. Ubengeke anikele endaweni encane kodwa ezonikela ngo-1,000 sacrifice animals. 1,000 indawo ibe ncane. Funeka indawo ivuleke. Uba bekhona amen bengiyoke ngitshela abazalwane. uNkulunkulu akamfakanga umntwana kuhana. Usagcwele inzondo yokunyokolozwa kuphenina until aze asuke uphenina ekhaya enzondweni nayo nokuxabana nakho ayothulula ethempelini. Wakhuphuka waye ethempelini wafike wa outpora yonke into engaphakathi wathulula wabuza umpriest yini udakiwe yini wenzani wathi ngiyathulula. Ngoba uNkulunkulu ngeke afake phezulu lamabibi enzondo enginayo. Isizathu ukugcwele lapha kimi. Ngakho ngiyathulula. Ngiyathutshala makhelwane thulula makhelwane thulula makhelwane thulula. Lalela kukhona izinto uNkulunkulu angeke ayifake empilweni yakho kose kube nezinto ayithululayo. Lengano nayo yithulule, lenzondo nayo yithulule, lenhliziyo embi nayo yithulule, lamona nayo uthulule. Ake sithi amen mathandekayo. Thulula. Ungathi uNkulunkulu akafuna ukusebenza nokufaka izinto zakhe la kusuke kugcwele izinto khona. Ngakho ngathi ngaba khona izinto ezithululwayo. Mhlambe kungenzeka kushumayela intshumayelo enkulu phezulu kwempilo yakho. Kodwa ufike ekhaya ungasakhumbuli neyodwa into ekhulunywa uNkulunkulu. Isizathu zonke izinto ezikhulunywayo azithola indawo yokuhlala. Kunezinto ezigcwele sentizweni yakho. Zenza ukuthi izinto zikaNkulunkulu zingahlali. Tshela umakhelwane thana makhelwane thulula. Ma ngeke yenkosi kukhulunywa ngentshumayelo. Isidlo lesi sisesidlweni senkosi. Yiloko wakhulunywa ngakho kumprofeti kwathiwa idla ngoba liselude uhambo lakho. Ngamanye amazwi isemoni yi-1 kufanele ithathe ibanga elide uhamba ngayo empilweni yakho. Kuyakhathaza ungadli mangaba kudliwa ngoba kusuke kugcwele izinto ezithile. Lokho kwenza ukuthi ube ngumuntu oshayeka kalula endleleni. Lokho kwenza ukuthi uSathane akwazi ukuthi angakwenza isidleke sokufihla izinto zakhe kuwe. Isizathu azikho izinto zikaNkulunkulu eziphusha izinto zikaSathane. Ngakho wena thulula. Geqa sigeqe ukuze kuhlale izinto zikaNkulunkulu esizosiza wena spiritually sikusize nasenyameni yakho. Ngenxa yokuthi uthululile sathola indawo izinto zikaThixo. Khona umuntu laphana eBhayibhelini kwakuthi nguJabez. Kuthiwa uJabez unina wamzala ebuhlungu. Wamnika leli gama elithi Jabez ngoba wamzala eseyinhlungwini. Kodwa uJabez wathi angeke ngiphile ubuhlungu nebuhlungu sebuhlungweni. Wayesethi all that you bless me
ngamanye amazwi uthi Nkosi, before you bless me, please open up my territory. In other words, mayifike izibusiso ayifike ikhona indawo yokuhlala kwaso, vula indawo yokuhlala kwezibusiso. Ake sithi amen bathandekayo. Kungenzeka singafiki ibusiso empilweni yakho ngoba kuminyele. Vula, open up my territory. Ngoba ngijahile kwakuyiyona ndawo evulekile. Angikale ngale bese ke ngibuya ngicina ngale yokunikela kwakhe. Asiqale ngale. Emva kokunikela wayeseke mayinikela kwangenzeka lutho, mayinikela kwangenzeka lutho. Ngesikhathi enikela kwangenzeka lutho. Sometimes munikela kuyenzeka ngenzeka lutho same time. Angikiyeke ngoba ungizwa. Kwangenzeka lutho until kwaze kwayolalwa. Ngathi uzokhumbula wena ngiqiniseka kahle ukuthi ukhona last time ngicina ukufika la. Ukuthi uNkulunkulu sometimes akakhulumi esiphithipithini. Mayifuna ukukhuluma nomoya wakho. Ngathi yakhumbula. Yes. Ngoba uNkulunkulu ungumoya. Ngakho mayizoxhumana nomuntu akaxhumana nomuntu ngenyama yakhe umuntu. Kodwa uxhumana noNkulunkulu ngomoya. Ngoba uNkulunkulu ungumoya, umoya nomoya. I said eqaleni umoya womuntu awukwazi ukuyimela wona wodwa kanje. Kodwa umoya womuntu uthanda ukuma uncike ngomunye umoya. Na Bishop ungekho, umoya womuntu awukwazi uyehluleka kuyimela, futhi kudaliwe ukuthi ngeke ukwazi ukuyimela wona wodwa. Kodwa kufuneka uncike ngomunye umoya. Omoya abakhona emhlabeni babili kuphela, abekho abathathu. Umoya omdaka nomoya ongcwele kuphela. Akukho omunye. Akwenzeki umoya womuntu unganciki kumoya. Mana umoya wakho ancike ngawo. Lo moya oncike ngawo yiwona oconvince umoya wakho ukuthi wenze into ethandwa yilo moya oncike ngawo. Intembi ngomoya ongcwele awuzalwa naye. Intembi ngomoya ongcwele awuzalwa naye. Kodwa wamukela uJesu bese kuba ungena kwakhe umoya ongcwele. Manike ngesikhathi usakhula lo omdaka umoya awamngale lutho, uSathane uyayingenela vele. Isizathu sazalelwa esonweni. Simpewu yesono ngoba sizalwe ngokwenyama. Umuntu oqala ukona uAdam sifuze yena, yikho sona. Ngakho sivele sizalwe naso isono. Bese ke umoya wami uzalwe sowuncike ngomoya omdaka. Into eyenzekayo kwenceke yenkosi ukuthi umoya omdaka uconvince umoya wami ukuthi ngenze izinto ezimdaka. Kuba bekuthoka bengisetendeni nceke yenkosi bengiyoyichaza kakhulu le yokuthi lo moya oncike ngawo owazalwa nayo wazi yonke icharacter yakho. Wazi yonke icharacter yakho. Wazi yonke into oyenzayo ngoba ngesikhathi uqala ukuhlakanipha ukwazi nokubi bose uvela umoya wakho uncikene nawo.
yiwo lo ekuthi mawufa wona bese ke mawufa wena bese ke wona ungafi ngoba umoya awufi ufinya iwona ke okwaziyo ukuyishintsha lo moya ngoba wazi yonke into yakho wakhula nawe uyishintsha uzenza umuntu ofileyo ubuye uze ebantwini abaphilayo. Na uNkulunkulu mayizokhuluma ngabasowamukele uJesu kungena umoya ongcwele bese ke umoya wakho uncika ngomoya ongcwele. Yikho lithi iBhayibheli ningamcunuli. Ungamcunuli ngoba uncike ngaye. Uyena uthisha, uyena okuconvinceayo ukwenza izinto eziqondileyo nezilungileyo. Manike uma ulele wena umoya awulali, umoya awulali. Kodwa wena ulele, kodwa umoya awulele. uNkulunkulu ke ungumoya. Ngesikhathi ulele, uNkulunkulu uxhumana nawe ebuthongweni bakho. Isizathu mawuhleli kungenzeka uNkulunkulu athi ekhuluma nawe kube khona ingqondo yakho ethi is this real God? What if lento engicabangayo noma lento eyenzeka kimi akusiyo uNkulunkulu? Ingqondo yakho. Kanti mawusindiswe kahle, mawulele, mawusindiswe kahle, ukholwa kahle, mawulele, uNkulunkulu ufika azokhuluma nomoya wakho. Ngatshela abazalwane ke uyakhumbula ncake yenkosi ukuthi ngesikhathi ngicina ukufika la ngatshela abazalwane ngathi umoya wakho ngesikhathi ulela usuku uhleli kunamadimoni alwayo, amadimoni nawo ngumoya. Ngakho mayihlasela amadimoni ebuthongweni kuba ngumoya osuku uhleli namadimoni eza engumoya. Kusho ukuthi wona umoya wakho uhleli awulele, ingqondo ilele, inhliziyo ilele. Phela into ebona mangaba ulele bathi abantu abafile kuthiwa abantu abaleleyo. Umehluko phakathi kwakho mawulele usaphila ukuthi igazi lisuke sagijima inhliziyo isashaya. Yikho makufika ukuthi suza uyasuza ngoba usuke ungena inkinga usalele. Kodwa mase ufile igazi liyanqamuka usasuza. Now lento yokulala sungihleka mfundisi ngoba ngiyashumayela. Lento yokulala yenza ukuthi uNkulunkulu akwazi ukuzoxhumana nomuntu ebuthongeni bakhe. Kungasekho imfucu engqondweni yakhe. Ngithe mina kwanikelwa imini yonke akavelanga ngoba kwakusesiphithipithini. Alibonga igama likaJesu. Uyabona ngesikhathi kuphithizela kudlula yonke into ubona kwenzeka yonke into akaveli kahle. Kodwa masowedwa ulele. Ebona ngesikhathi sokuthula kwakho ingakho mangaba efundisa uJesu ethi mawuthandaza ngene ekamele lakho uvale ukuze ungaboni yonke into eyenzekayo ngaphandle. Ake sithi amen mathandeka. Ngamanye amazwi ufune ube wedwa kanye naye. Ngesikhathi elele wafika uThixo uma ungangikholwa uAbrahama wakwaxabana nomkakhe kanzima. Yey baxabana abantu bexatshaniswa nje indodana yoqala uIshmayeli. Uthi umama unkosikazi omdala unkosikazi wakhe wempela uSara xotsha lesi siqhikakazi nendodana yaso ngeke sidle ifa la nendodana yami. Xotsha. uAbrahama lithi iBhayibheli waphatheka kabi. Ungamsoli. Kwakuyindodana yakhe sampela uIshmayeli. Ungamsoli. Ngamanye amazwi mawususa uIshmayeli woxiphula inyama yakhe. Bengelula ukumdedela ngoba indodana yakhe yoqala azibone ngayo uAbraham ukuthi uyazala. Wabe khona uAmen. Bengiyoke ngitshela abazalwane ngithi khona izinto ezike zinamathele empilweni yomuntu.
noma sekushunyayelwe kangakanani kodwa inamathele. Lento enamatheleyo isuke izenza uIshmayeli empilweni yakhe ngoba yena usikacabanga ukuthi ungeke akwazi ukuhlukana nalento enamathelena kanti lento iyona ezomfaka esihogweni. Abangizwa labantu engikhuluma nami, ucabanga ukuthi mangabe engahlukana nalento kuphela ngempilo yakhe kanti khona ezinye izinto ekufanele zihambe. Ungazidabukeli, ungazizweli, ayihambe izinto ezikuIshmayeli empilweni yakho. Hlala phansi. Hlala phansi. Khona izinto ekufanele zihambe. Noma sewuhleli nazo isikhathi eside. Sekade sishaywa udaka naso. Kodwa uIshmayeli makahambe. Hayi namhlanje makahambe uIshmayeli. Usehlale kakhulu empilweni yakahambe. Akasithi amen matha akahambe. Hayi akahambe. Hamba. Sit down, please. Now, ngesikhathi etixosha isiqhelakazi nendodana yaso kwaba kubi. Baxabana kwashintshwana ngamazwi. Kuxabana uAbraham noSara ngenxa yokuthi ngeke akwazi ukuxosha uHagari noIshmayeli. Ngoba kuyaxashwana makufanele kuhlukwane nezinto. Abanye bakhetha ukushiya nendawo la uNkulunkulu abeke isibusiso sabo khona ngoba kusike kwathiwa makahlukana noIshmayeli. Bafuna ukuya la bezokwazi ukukhonza kahle noIshmayeli khona. Hey, amen angathi uyangiphelela la. Angikiyeke ngoba amen awufuni nawe. Now, uma sekufanele amxoshe kwayolalwa ebusuku. Kwayolalwa, kulala xatshenwe. Ayikhulumisani. Omunye ulala ubheka le, omunye ulala ubheka le. Ebhetheni odwa. Ungadlula ibhasi phakathi kwabo kunespace shaya umoya. Xatshenwe. Lalela ebusuku wafika uNkulunkulu kuAbraham. Akafikanga kusaxatshwana. Kodwa wafika sekulelwe. Wafika wathi Abraham mlalelo unkosikazi wakho. Lalela unkosikazi wakho lokho akushoyo. Ngoba uIshmayeli naye uzoba isizwe esikhulu kodwa hayi la. Le ndawo eka Isaka le ndawo. Akuyona ayaya. Uyaya. Kodwa ngithi le ndawo eka Isaka lena. Akuyona kaIshmayeli. Hamba Ishmayeli hamba. Hamba uyobusa ikhona yakho indawo eyisihogo kodwa la indawo kaIsaka indodana yesithembiso iyona ezobusa iyona ekufalisha u5 la ake sithi amen mathandekayo mahambe. Lalela kwavuka ekseni ngakusasa uAbraham uNkulunkulu usekhulumile naye waya kunkosikazi wakhe uSara. Nkosikazi nkosikazi ukuthi le nto ayizolo nkosikazi. Hayi khuleka mayidululu khuleka dambu lami leKentucky khuleka kuzaba njengokusho kwakho. The question is uxakekile uSara ukuthi le ndoda salala sixabene savuka sesihleka ivumelana nami kanti indaba yenzekile ebusuku. Uyazi oh my God, uyazi nginesifiso namhlanje sengathi khona abantu abangavakashelwa ebusuku belele kulobu busuku esizohabala kubo. Angathi khona abantu abangavisithwa ngamazulu afika khulume nabashintsha impilo yabo
kulobo busuku esolala buwo namhlanje ake sithi amen mathandekayo. May God visit you tonight. May God visit you tonight. May God visit you. Please sit down. Please sit down. Sit down. Namba besayitoyitoyi. Lalela mana esagijima uJakobe akahlangananga noNkulunkulu kodwa kwakufanele kufike la lishona khona ilanga athatha itshe lendawo ekwakuthiwa iseBhethele ekwakuthiwa iseLuza alale phezukwalo alale ayaya mayisalele lithi iBhayibheli wafika uNkulunkulu wabona iladi lifinyelele ezulwini ziyahla ziyanyuka ingelosi ushapha ngaphezulu akasithi amen mathandekayo. Why lento yenzeka sekusebusuku? May God visit you tonight. Oh yeah. May God visit you tonight. Sengathi amazulu ngakuvakashela namhlanje. Ake sithi amen mathandekayo. Sengathi amazulu ngakuvakashela namhlanje. Ake sithi amen makhola. Sengathi amazulu ngakuvakashela. Bishop. Lindela my brother. Lindela. Kulobo busuku. Khona abantu abazovakashelwa ngamazulu. Kukhona ubufakazi abazobethula bethi ngilele khona into akhulunywa uNkulunkulu benqala ukuthi uNkulunkulu akhuluma into ecacile nento ebonakalayo. Kukhona abantu abazovakashelwa. Ngicela nihlale phansi ngani zakwethu ngoba ngifuna ukushumayela. Ngicela nihlale phansi. Ngifuna ukushumayela. Please sit down, please. Please sit down. Sit down. Ngifuna ukushumayela Bishop. Ngiyayithoba nceke yenkosi. Ngifuna ukushumayela. uSolomoni wahamba wayolala. uNkulunkulu engakhulumanga lutho ngesikhathi kade kunikelwa. Kuthe sekulelwe wafika uThixo. Wayesethi now is your time. Ukuba wena ucele kimi noma yini oyifunayo ngikwenzele. Eselela. Angazi Bishop lento ngayichaza kanjani. Sengathi kwakade kuyitest akufanele ayiphase kaNkulunkulu. Ungathi kwakune audience ebukayo lo mfana omncane kangaka ukuthi uzoqualify yini ukuhlala kulesi yasihlalo. Now ukuze qualify ukuhlala lapha yana kufanele angene kwi-test ayiphase ahlale esihlalweni. Ngoba uNkulunkulu akakunyuseli kwenye level engakudlulisanga kwi-test. Kwesinye isikhathi uka ademand into enkulu kuwe kanti lento ayidemandayo uyakuthesta and lento akuthesta ngayo into ake akunika yona. Babe khona uamen bengiyothi uNkulunkulu kakunikeza izinto kanti ngalento akunika yona uyakuthesta ukuthi mayingathi ibuyisa uzoyibuyisa yini. Wamnikeza uAbrahama uIsaka. Wayesethi emthesta thatha yena loyo Isaka engikunike. Wayithatha indodana kuphela kwayo. The first man on earth ukunikela ngumuntu okuphela kwakhe amzeleyo uAbraham. Sengithi noNkulunkulu wabonela ngokuAbraham uthi okuyenzeka.
yini uNkulunkulu angayibonela ngawe emhlabeni ongayenza bese kade amazulu ngenxa yokuthi uyenzile leyo nto nami ngingayenza. Inkinga yakho ukukholwa kwakho ufuna ukulimitha ngabantu osowukhonza nabo. Awufuni ukukholwa oku extraordinary. Awufuni ukukholwa isilinganiso sokukholwa usenza ngabantu okhonza nabo. Isilinganiso sokukholwa usenza ngabantu osoke wababona bekholwa. Awufuni uNkulunkulu izinto entsha ngawe engakaze yenzeke in history. Ake sithi amen bathandekayo. Ukukholwa kwakho ukulinganisa nabantu. Ingakho nje wamfaka etestini. Uma uNkulunkulu etesta abantu kuke kuthi kukufushana ukuya lapha ya ngaphesheya kwaShoprite avela ayosishikisa ePoint kodwa siya lapha kwaShoprite ayosishikisa ePoint uyasitesta sizomkhonza yini noma sisaye ePoint kodwa sibe siya lapha yana. Laba bantu abasafuna ungizwa manje. Uma uNkulunkulu eteste abafundi bakhe uvele afune into abanayo athi yini ninayo uma ngaba zilambile ixuku kanti utest faith yabo bese bethi bona noba ngaba umuntu angaholwa umholo wonyaka wonke ngeke uzukwazi ukufida laba bantu bese lethi iBhayibheli yena wayekwazi azakwenza. Ake sithi amen bathandekayo. Kuphela wayitest ukukholwa kwabo ukuthi kuNkulunkulu esimkhonzayo akungenzeki kubantu kuyakuyenzeka. Akukho ongenzeke kuye. Wayitest faith yabo. Now wayesethi, my son, are you ready to occupy the seat of the throne? Wayesethi umfana, yes sir, I'm ready, but I'm a boy. Ngisemncane. Ngoba lento yakho yokuphakama yenza ukuthi ungasizakali. Uthi ngimfanyana omncanyana angikwazi ukuphuma nokungena kwaIsrayeli la kukhona amadoda amadala laba bantu baningi kakhulu, mina ngumfanyana omncanyana. Ngamanye amazwi uqala azibone yena ukuthi angiqualify, kodwa into ezongenza ngiqualify uwe. Umuntu ophakeme akasizakali. Kukhona abantu abalahlekelwe umkhumbi wabo wokukholwa ngenxa yokuzinika ukuthi bayazi bengazi. Ukuzinika ukuthi uyazi uvimbela amathuba wokuthi uwazi. Ithi ngiphinde ukuyitshela ukuthi uyazi uzicisha amathuba wokuthi wazi. Ngoba thina siyakiyeka sicabanga ukuthi uyazi kanti awazi. Labe kufanele sikusize khona sicabanga ukuthi uyazi ngoba uyishaya umuntu owaziyo kanti bekufanele uphumele baba utangazi ngumntwana omncinyane. Ngicela niqale phansi. Ake sithi amen bathandekayo. Bangakho abantu abasindisiwe abathandayo uqalwa phansi bathi Bishop Buthelezi ngiqala phansi. I'm just a boy. I'm just a boy. Ngikwazi ukuphuma nongena kwaIsrayeli. Kwase kuthiwa ke mfana ke cela ke. Into icelile iyona ezokuhlalisa lapha kulesi sihlalo. Kuze ngokuthi ucele kanjani. Iyona ezokwazi ukuthi lesi sihlalo sikhulu lesi sihlalo. Uhlala esihlalweni senkosi yesibili eseke yanqoba oGoliath, eseke yanqoba amabhere. Uhlala esihlalweni senkosi ebekezele, inkosi yenhliziyo kaNkulunkulu. Ukuze uqualify uyohlala kuso, cela. Nkosi, ngiphe inhliziyo ehlakaniphileyo.
ukuba ngikwazi ukwehlulela lesi sizwe. Lalela, ungathi laba abakade ngike ngathi mangikhuluma ngathi ungathi kwakune audience eyayilalela ithi awunkosi Jesu ingabe uzothini. Ukubona kwi-interview umuntu ungabe uzophasa yini, uzoyiphasa yini i-interview. Abekade bemlethile banovalo ukuthi ngabe uphendula kahle yini imibuzo ephendulwayo. Naye usenkingeni. Kodwa laba bathi ingabe uzothini inkosi yami, uzokhuluma into ethandwa yini inkosi ukuze ahlale, ngoba ngeke siphile ngaphandle kwenkosi. Sekuyinkosi yekuphela sithembe. Ingabe uzocelani? Ingabe uzocelani? Usethi inkosi ngicela into eyodwa. Ngiyiphi inhliziyo ehlakaniphileyo. Ukuze ngikwazi ukuhlukanisa nokwehlulelwa lesi sizwe esikhulu kangaka. Ngenqondo yami ngizohluleka, kodwa ngiphe inhliziyo ehlakaniphileyo. Ngoba sengifuna ukuthandaza, ngicela ubambe nakho. Usathi uNkulunkulu ngoba ucele into enhle, awucelanga selfishly. Abantu abalifundayo kwiBhayibheli bayalikhumbula leli verse elithi anikakaceli kuze kube namhlanje ngoba nicela kabi. Hayi, abona abashumayeli bayalazi leli verse. Anikakaceli kuze kube manje ngoba manicela kabi. Yini ukucela kabi? Ucela izinto selfishly. Ucela izinto eziza kuwe ezingamsizi ngalutho uNkulunkulu. Abanye abantu abanikwa izinto ngenxa yokuthi uNkulunkulu usekasebuka ukuthi mangimnika lento mina ngizobenefithani, umbuso wami uzobenefithani ngalento engimnika yona. Ngenxa yokuthi ucelile, lalela ke ngizokunika nezinto ngayicelanga. Uyabona, ngoba awucelelanga ukuthi ube isicebi. Awucelelanga izinsuku ezinde zokuphila emhlabeni. Awucelelanga ukufa kwezitha zakho. Wacelela ukuthi ngihlale kulesihlalo ngikwazi ukuhlakanipha ngihlulele lesi sizwe. Kusho ukuthi unenhliziyo yami. Lalela ke, ungayikhathazi ngalezi zinto ongayicelanga. Mina ngiyazazi. Ngizovela ngikunikeze zona. Ngoba ngifuna ukuthandaza, ngicela ubambe nakho. Ukuhlakanipha bazalwane lithi iBhayibheli uqala kokuhlakanipha kungukumesaba uNkulunkulu. Qala kokuhlakanipha ukumesaba uNkulunkulu. Khona lento ngifuna siyinake. uNkulunkulu umnikeza ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha mayikunikeza uNkulunkulu usuke engakunikeli ekutheni ukhonze ngakho kuphela, kodwa usuke kunikela ukuhlakanipha kokuthi uphile ngakho nakaphandle kokuthi kusenkonzweni, kodwa uphile ukuhlakanipha. Yo ingabe bazongizwa yini? Iphutha lika Solomon ukuthi ukuhlakanipha kuphiwe kube okukhonza kokwehlulela kuphela, kodwa ekhaya abe isiphukuphuka lale nabafazi abaningi. Ukuhlakanipha ngitholayo kwaba ukuhlakanipha kwasesihlalweni, kodwa mayisesemzini wakhe walala nabo bonke abantu besifazane 1000 wabafazi. Siphukuphuku sendoda ekhaya, kodwa ihlakaniphile enkonzweni. Now ngamanye amazwi uNkulunkulu maye kuphi ukuhlakanipha
akakutsheli ukuthi kwenzeni kodwa uyakupha. Sekuokwakho ukukusebenzisa enkonzweni, uphinde ukusebenzise nasempilweni eqhubekayo nasekhaya, nasemsebenzini la usebenza khona. Ukuhlanganipha okuphiwe uyakufaka. Mawukufakile kwenza ukuthi makucatshangwa amaposition emsebenzini kubonakala ukuthi ukhona umuntu ohlakaniphile ngokuhlakanipha kwadlulele, ongakwazi ukuthatha ifem ayibeke kwenye level. Ake sithi amen mathandekayo. Mawukhumbula ephaphele leta madodana amathathu wamaHebheru ahlakaniphile, akwazi ukwehlulela, waze abekwa ayikhundleni eyinkulu. Ngamanye amagama ukuhlakanipha akukusebenzeli enkonzweni kuphela. Ukuba bekuthiwa khona amen Bishop, bengiyothi imbi lento yomuntu okholwayo onikeza ukuhlakanipha konke kodwa khale njengabantu abangakholwa ngamathuba emisebenzi engekho kodwa bephiwe ukuhlakanipha. Ayaya, umuntu oqala ebekufana ukhanya kwena khanya phambi kwabantu. Ngamanye amazwi mawusindisiwe uba isixazululo wherever lapho khona. Ayaya, la khona amakhansela angathembekanga uvela wena uthembekile. La khona amaphoyisa angathembeki wena uvela uthembekile. La khona abantu bomthetho bonke nepolitiki ingathembeki kodwa wena njengekholwa windawo wedwa ehlakaniphileyo yokuphephela. Ngamanye amagama umuntu wase-South Africa mangabe phelelwa yithemba uyazi ukuthi ukhona umuntu osindisiwe uphiwe ukuhlakanipha. Ngoba ngijahile awuphuthuma bano phuthuma vula iBhayibheli. Shasha uJakobe 1 verse 5. Phuthuma kakhulu. Jakobe 1 verse 5. James, yes. Okay, ngicela isiZulu. Ufuna uMageba. 1 verse 5. Mana uma ke kukhona kini. Oh God. Uma khona kini onjani? Kamanye amazwi kini akufanele kube khona ongahlakaniphile. Jesu kodwa lento uzokuba umuntu ozoyizwa. Ngeke yenye into ukwazi knowledge. Yenye into ukuhlakanipha wisdom. Ukuhlakanipha akutholakala edeskini. Ungafunda uze ube uprofessor yini nento iphezulu. Kodwa ukuhlakanipha ungahlakaniphi. Ungahlakaniphi ufundile kodwa ungahlakaniphi ngoba ukufunda kunika ulwazi akukunika ukuhlakanipha. But uqala ukuhlakanipha ukumesaba uNkulunkulu. Kusho ukuthi ukuhlakanipha kutholakala kuNkulunkulu. Kodwa ukwazi kutholakala eklasini. Uhlale phansi ufunde. Onjani mfundisi? Uma khona kini Nkosi yami kungenzeka yini namhlanje
Siphume ngekho umuntu ofuna ukuhlakanipha. Mayibona ukuthi impilo yakhe sengathi ayihambi kahle. Kanti ungahambi kahle kwempilo yakhe kudala ukuthi akahlakaniphile. Oh God. Ukhona yini umuntu ongathi namhlanje ngizophuma nginje ngoba nginje. Kodwa enikeze opportunity yokuthi ofuna oswele ukuhlakanipha makacele. Now is your time for you ukuba ucela ukuhlakanipha kuNkulunkulu. Indlela ozokhulisa ngayo izingane zakho kuzoba indlela ehlakaniphile ngoba uhlakaniphile wacela ukuhlakanipha kuNkulunkulu. Wena ngenzeka ukuthi awuzange uthakathwe wena kho iqalekiso zakini zamndeni nani kodwa ukuhlakanipha okushodayo kuwe ukuze ukwazi ukurana impilo yakho. Ake sithi amen mathandekayo. Kunabantu abadinga bahlakaniphe. Ungahlakaniphi lento yakho yokungakwazi ukuyibalekela into ezokulimaza ekukholweni kwakho isho ukuthi uyisiwula wena. Wancipha ku amen manje. Uyabona lento yakho le yokubuka ama movie abhedayo efonini yakho ikwenza isiphukuphuku ngoba ayikhulisi enkosini. Ngamanye amazwi umuntu ohlakaniphile uyabaleka kukho konke ukungcola nokubonakala kungathi kuyisono. Kungesona isono kodwa kubonakala kungathi kuyisono. Umuntu ohlakaniphile uyabaleka lapho. Yo, ukuze uphephe kuleyo nto awuthandazi uyabaleka. Uma ekhona oswele ukuhlakanipha makenze njani? Ngikho ukhipha isimemezelo namhlanje sokuthi iminyango yokucela ukuhlakanipha ivuliwe kuNkulunkulu. Before siyene emakhaya iminyango yokucela ukuhlakanipha ivuliwe kuNkulunkulu. Nanti verse ufundisa ngathi uyashesha ukufika. Nanti verse ngithandaze Matthew 10:16. Matthew 10:16. Ngoba wena uyashesha ukufika. Matthew 10:16. Bhekani ngiyanithuma ninjengezimvu phakathi kwezimpisi. Mabebona nina bazobona bona bezimpisi. Kodwa anizunqoba ngendlela abanqoba ngayo bona. Kodwa nizonqoba ngokuhlakanipha. Ngesikhathi oh my God. Khona izinto abazohluleka ukuzenza kini, hayi ngoba benisaba ukuthi niyakwazi ukulwa. Kodwa indlela enihlakaniphe ngayo. Bazoniplanela left and right, beplanela ukuphila kwenu kodwa kutholakala ukuthi anitholakali ngoba nihlakaniphile. Mane. Into engihluphayo lana Bishop ukuthi kuthiwe hlakanipha njengezinyoka. Njengeinyoka, inyoka. Inyoka. Isitha. Sengiyayibamba. Ningathatha ubunyoka benyoka. Kodwa nithatha ukuhlakanipha kwenyoka. Ngoba inyoka ihlakaniphile iyakwazi ukugibela emthini kodwa ingenazo inyawo. Inyoka. Ningalokothi nithathe ubunyoka benyoka. Ngoba manithatha ubunyoka benyoka nizoba ngabazalwana abazinyoka.
Kanti inyoka umuntu onjani? Inyoka umuntu okuhlekisayo akuhlebe mayisesithele. Ungaboyithemba inyoka. Ngoba inyoka engafike ihlebe lo mzalwane imhlebe kuBishop kanti sazophinda ihlebe uBishop imhleba kimi. Ajabula ukuthi lo muntu kusho ukuthi uyangithanda ungithuthela indaba zalenceke kanti nawe uyazithatha zakhe azise kwabanye abantu. Inyoka nje njalo inyoka. Inyoka umuntu okushayayo ningalindele ucabanga ukuthi umngani wakho niqhawulana nihagana kanti uyankonkozela emva kwakho. Inyoka. Ngalo amen. Inyoka umuntu aqhawulawa hagane nawe kanti akakufisela kuhle noma ikhona into enhle oyenzileyo uthi ethi siyakubongela bese asoka uzama ukuyiphakamisa. Inyoka phansi ngenyoka phansi. Inyoka igula kabi makhona into entsha oyenzileyo noba into enhle oyenzileyo ngeke ikufisele okuhle. Iyokufisela ngoba ibona bonke abantu bekufisela kodwa enhliziyweni yayo ithi ingxele uyayisuka. Ayikho lento yalomuntu. Ake sithi amen mathandeka. Thathana ukuhlakanipha niya inyoka. Thathana ukuhlakanipha. Bamba ngoba ngisasengijahile khona la ngithandaza khona. Impilo yakho irara smooth. Impilo yakho ihamba kahle uma uzofuna ukuhlakanipha kuNkulunkulu. Khona izinto ongeke uyicele, ongeke uyikhathaze ngazo. Kodwa uma uzofuna ukuhlakanipha kuNkulunkulu. Mana ke but ngafika ke lapha engiyakhona. Into engiyithandayo lana ngeke yenkosi kodwa bani sibonga. Kabazela. Into engiyithanda la yazini ukuthi ucele ukuhlakanipha. Wayesethi uNkulunkulu ngizokunika nongakucelanga. Mani ke akakucelanga akufikanga iopportunity yokucela engaqalanga anikele. Ubenikela njengokujwayelekile engazi ukuthi kuzovela ithuba lokuthi akacele. Kusho ukuthi ubeqhubeka nokuyenza inkonzo. God. Engafinsha ukuthi kuzokwenzekani eqhubekeni kwempilo kodwa lento yokunikela ngiqhubeke nayo. Lithi iBhayibheli wanikela nge1000 yezimvu. Ngiyabona abantu bonke bafikile kuzokwenza umhlatshelo. Kuphethwe 1000 yezimvu. Athi ake nilethe 5. Ilethwe 5 ibekwe altara. Ishiswe. Kunyuka intuthu ibheke phezulu. Ishe. Bese ethi ake niphinde nilethe u10. Ilethe u10 ushiswe. Kushe. Athi ake nilethe 20. Ulethe u20. Ushiswe. Athi letha 50 ke manje. Wezimvu ulethe u50. Awubeke ushe. Bese kuba khona indoda ethi ay angathi kuyamoshwa ke manje. Usho ukuthi uNkulunkulu ubengekezwe ngo50. Kuze kuyofika ku50 angathi akawuzwa umnikelo. Hayi angathi kuyamoshwa ke manje. Ngathi abazalwane abakangizwa. Ngesikhathi kufika owesifazana ehlamba inyawo zikaJesu. Eshaya ngephem yakhe emomozayo. You know. Ekhala inyembezi zibe sendishini njengamanzi ageza inyawo bese sula akhiphe iperfume agcobe inyawo zikaJesu. Uthi uJuda kuyamoshwa ngoba kuthathiwe le perfume yayodayiswa ngeba sithole imali eningi sakwazi ukupha abantu abampofu
yena uthi kuyamoshwa. Ake ngikhiphe isimemezelo namhlanje. Ayikho into ongayenzela uNkulunkulu noba yini bese ke kuba khona into ethi kuyamoshwa. Nangu umuntu ongizwayo ithi ngikuphindele, ayikho neyodwa into oyoyenzela uNkulunkulu bese kuba khona igama elithi kuyamoshwa. Isizathu uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Lento la makunento ekhona enhlizweni yakho makufanele wenzele uThixo into ethi uyamosha, melana naleyo nto ngoba izoletha ubuphofu phezukwempilo yakho, ngoba yithi into ongayenzela uNkulunkulu bese ke kuthiwa kuyamoshwa. Mana uJesu umpostoli angani noma uyayenza yini wena lento, angani noma uyayenza yini. Ngiyacela mongazi uyenze nceke yenkosi, ngiyacela. Usathi uJesu uma ekhuluma ngalo wesifazane uthi nomaphi lapho ekushunyayelwa khona ivangeli kungayekwa ukukhulunywa ngalo wesifazane owenze lento. Ngamanye amazwi Bishop, noba ushumayelaphi ayibe ngumdinandla indaba leyo wesifazane, ngoba wenza into engakazi icatshangwe umuntu. Wathi uJesu lo wesifazane wathiwa uyamosha, kodwa uyisikhumbuzo usama-generation to generation ukuthi kukhona umuntu wesifazane owenza into ehlukile, wanikela ngendlela ehluke bonke abantu. Now into engisho nansi ungalokothi kube khona into ethi mawuyenza uvumele izwi elithi uyamosha. One 1,000 sheep wathi umuntu kuyamoshwa, kanti akumoshwa, alikho igama elithi kumosha emagameni kaNkulunkulu, ngoba ngifuna ukuthandaza. Yini indaba lento lo mfana wayifunde phi nceke yenkosi? Kabaze lento umfana wayifunde phi lento yokunikela kangaka? Uyithatha phi? Wayincela kuyise uDavid. Uma ngathi khona into ekufanele uyincele kumuntu ukunikela, ungancela inkani yakhe kodwa uncela ukunikela, ungayincela inzondo yakhe kodwa uncela ukunikela. Angikiyeke ngoba ufuna ukungizwa. Lithi iBhayibheli uDavide esihlalweni sakhe sobukhosi, uNkulunkulu emphumzile kuzo zonke izimpi ayekade ebhekene nazo, wahlala endlini yakhe uDavide. Wayesethi uDavide enhlizweni yakhe, Nkosi, bheka mina ngihleli endlini yemsedari, ngihleli kahle. Uyabona usofa engihlala kuwo ntwana uyangishoka mangihleli kuwo, ngibuka iTV engiyithandayo, inhlobo engiyithandayo, ngihleli kahle, akusekho mpi angisalwi. Phela uDavide uyena owavuswa emva kwamakhosi, kwathiwa uyena ekufanele aqede ngezitha zika-Israyeli amaFilisti. Lamafilisti ehlula uSamsoni, ehlula uGidiyoni, ehlula wonke amajaji angaphambili, kodwa yena uDavide wawanqoba wonke, uNkulunkulu wamphumuza. Kwathi namhlanje ake ngikhiphe isimemezelo sokuthi izimpi ebawukade uzwilwa uNkulunkulu uzokuphumuza namhlanje. Ayikho impi yaphakade, ayikho impi yamanaphakade, kanti uJehova uyaphumuzana. Akasithi amen bathandekayo, Jehova uzokuphumuza nawe. Khona abantu abazophunyuzwa uNkulunkulu. Uyazi uNkulunkulu mayizokuphumuza ngesikhathi usalwa izimpi, kusuke kumfiliba phambili, kungathithi impilo yakhe yaphela lapho lwakhona impi, kanti there is the light at the end of the tunnel. Akasithi amen bathandekayo, noma ngabe ubhekene nempi enjani, leyo mpi ngeke ime naphakade, uJehova uzokuphumuza. Akasithi amen bathandekayo,
wena ozohlabelela uthi when I remember what the Lord has done, I will never go back anymore. Khona umuntu ekufanele aphunyuzwe namhlanje. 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 Khona umuntu ekufanele aphunyuzwe. Khona umuntu ekufanele aphunyuzwe. Khona umuntu ekufanele aphunyuzwe. Usalwa kakhulu. Usalwa kakhulu. Usalwa kakhulu. Usalwele. Thank you, Jesus. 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 Pumula. Pumula. I declare and decree. Pumula. Thank you, Jesus. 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 Kuyenzeka. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Baba mphumuze. Baba mphumuze. Usalwa kakhulu. Angasakhathale. Asakuthuka Jehova. Mphumuze. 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 Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Mphumuze. Mphumuze. Phumula. Thank you, Jesus. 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 Phumula, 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 phumula. Phumula, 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 phumula. Phumula, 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 phumula. Phumula, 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 phumula. Phumula, phumula, phumula. Phumula. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ngicela bafowethu, ngicela ngoba sengifuna sithandaze. Ngicela siyibambeni la ngoba ngifuna sithandaze. Bamba nakho. uDavide esephumlile wayesethi Jehova mina ngihlala endlini yemsedari kodwa indlu yakho isebuqwayibeni indlu yakho into yokuhlekisa mo God mina ngihlala phakathi kwemsedari kodwa indlu yakho ihlala endaweni embi ngakho Jehova nginikeza ithuba lokuthi ngakhe ithempeli usethu Jehova no wena ngeke ulakhe ithempeli ngoba wena izandla zakho igcwele igazi kodwa indodana yakho eyophuma ekhalweni yona ezokwakhela wayesethi uAbraham wayesethi uDavide yabona ke Jehova ngoba usho kanjalo akukhona ukuthi ngibanga ubukhulu mawuthi akumina kodwa ivision yoqala ivele ngami into engizoyenza ngizoqoqa imaterial ukuze indodana elandelayo ingasokoli angazi shenge sine challenge enkulu kabi ukuthi singayishiyi indlu kaNkuluNkulu abalandelayo bafike into yokuhlekisa baqale phansi kube ngathi ivangeli into eqalayo kubo kufanele malifika kubo bathi obaba basebenzile phambi kwethu bamba ke ngoba senifuna ukuthandaza wayeseqoqa abakwaIsrayeli wanikela kuthi amayiqeda ukunikela ebona umnikelo usumningi wathi baba Jehova mdali wezulu nomhlaba bengiyini mina kanye nalesi sizwe sikaIsrayeli ukuba sinikele ngomnikelo ngaka into siyibongayo ukuthi lokho esinikele ngakho kuvela kuwe ngakho sikubuyisela kuwe ngoba kuvela kuwe ayaya
asikuniki into evela kithi kodwa sikunika into evela kuwe siyibuyisela kuwe. Bamba mthandaza, kuzoba lukhuni ukunikela imali kuNkulunkulu uma ungazi ukuthi imali onayo ivela kuNkulunkulu. The only thing eyenza unqwahe nemali ukuthi wazi ukuthi le mali onayo uyisebenzele kanzima, awazi ukuthi le mali uyinikeze uJehova. Wena you are just a steward, wena uyimanager, wethenjiwe uJehova uba ube naleyo mali ayinikeze wena. Uyazi khona umuntu akufuna ngimtshele indaba lana weBishop, khona into bengifuna ukuyixoxa la ngani noma uzoyizwa yena. Uyazi yini ukuthi le mali le, yazi le mali akuyona yakho? Ingabe bazoyizwa yini lento? Le mali Bishop kungenzeka ukuthi ibiphakathi kwemali eke kaqasha ngayo inkaba ukuthi ziyobulala umuntu le. Le ngisho le mina ngenzeka ukuthi biphakathi kuka 8,000 no 10,000 le mali yenze u10,000 yokuthi kuyobulawa ngayo umuntu uqasha inkaba. Njengamanje ikhishwa uBishop seyikuBishop manje. Kodwa uBishop uhlakaniphile akafuni ihlale kuye. Kodwa ufuna ukuyibuyisela kuJehova. Ukuze uJehova ihlambulule. No wonder wena usebenza kodwa uhlupheka kangaka. Ukuthi imali efika kuwe kusuka seke yahamba yayokhulunyela empepheni. Yakhulunyela kwabaphansi le mali kuwe. Le mali kuwe ivela nasenyangeni le mali kuwe. Manje mawuyigoqa uyithatha makuthiwa kuyanikelwa ushaye uvalo makufanele uyidedele. Uyingoba imali ifuna ukuthi ihlale kuwe ukuze uhlupheke ikhona. Ngoba wena uthatha ithemba lakho walibeka emalini kanti imali iyisigebengu. Kabe ngabe imali ingayithi makade ngikubolekile ithi ayidlele uyophinda ngibone ngokulandelayo. Iyisigebengu imali. Ngenhliziyo yakho uyathanda ukunginika kodwa imali inqabe. Yazi ngifisa kabi ukumbuyisela imali yakhe kodwa manje yazi kuneyikweleti kufanele ngiyikhave sengiyombona ngonyanga elandelayo. Imali isigebengu. Bambake. Yazi khona into engiyithandayo la. Sengiyathandaza manje. Yakhona into engiyithandayo uma sekutholile ukuhlakanipha uSolomon. Sekuthiwa ukuhlakanipha akwenziwe practical. Sekwenzeke konke wayeseke enikeza ukuhlakanipha nakho konke kwaseke kuthiwa akwenziwe lento practical. Kusho ukuthi khona into ekufanele ithi yenziwe bese ke kudingeka ipractical. Ekseni kwaqhamuka abesifazana ababili kade ephupha ebusuku. Ekseni kwavela kwaqhamuka abesifazana ababili kuzokwenziwa ilento practical ukuhlakanipha kwakhe. iwisdom ayizoveza obala uIsrael wonke khona ukuze kubonakalise ukuthi lofikile uDavide wanqoba izimpi enqoba ngezikhali kodwa lofikile akasunqoba ngezikhali kodwa uzonqoba ngengqondo ngokuhlakanipha kwakhe. Lento mayenziwe practical. Bafika la besifazane wathi omunye Nkosi baphethe umntwana yethu Nkosi kade silele nawe lo wesifazane nayi inkinga besisobabili kungekho umuntu la besikhona kusho ukuthi ubufakazi abukho.
bayazi abasemaphoyiseni icala as alinaku uqina alikhulunywa ngoba ke kufakazi waleyo nto. Kwase kuthiwa besikade silele ebusuku ngesikhathi siwu2 kuphela. Into engihlekisa ke lo ofaka icala uthi lo wesifazane walala phezulu kwengane yakhe wangamnyakazisa ukuthi uyabona yini ukuthi ingane uyayibulala. Wamyeka yawayibulala. Mase ifile wathatha lengane yakhe efile wamyeka wayifaka emabeleni wakhe wathatha yakhe ephilayo wayolala naye. Ekseni mabevuka loya unengane ephilayo mina nginengane efileyo. Njengamanje kunombango wengane ephilayo. Oh ya kunomsindo epalace kubanga ingane ephilayo. Kunoxokozela ophakathi ephale kubanga ingane ephilayo. Babe khona amen bengizothi singabanga ingane yodwa wonke umuntu akabe neyakhe ingane ukuze singaloko sibanga lapha epulpiti. Anikhona kodwa abathandekayo singaloko sibanga izinto esibonakala sengathi senzeka kalula mawulapha epulpiti sengathi ushayelwa izandla mayilapha epulpiti. Hayi ake singabangi wena bambe yakho ingane nawe bambe yakho ingane ake singamen mathandeka kwabanga ingane ephilayo. Ngoba ngijahile khona la ngijahe khona lethi iBhayibheli yayisethi inkosi ngibani yabanga sekunomsindo la epalace ngicela nilethe inkemba. Uyabona ke ukuhlakanipha uyazi ukuhlakanipha ukuthi bulaliso lokuzwela ngoba ukuzwela kungakwenza uthatha isinqumo esibhedayo ngenxa yokuthi usindwe ukuzwela. Kukhona abantu abathi mabeletha isimo sabo basilethela usizi kanti akukhona ukuthi kunjalo kuphela indlela ayiletha ngayo into ayilethayo. Ayisethela inkemba bekhala ingane yami ingane abadalelana ukuze nikhala into ephelayo. Khala into esile ngoba nikhalela ingane yodwa sidabule phakathi lethana inkemba sizoyidabula kusukela ekhanda sifike emehlweni omnye athatha indawo enehlo nomnye athatha indawo enehlo nekhala phakathi nendawo nomlomo. Wonke umuntu ashathi hayi yami ingane inalo ikhala. Ungathi lona kwangeyona yakhe ingane wathi ncinci nami ngizothola lamuhla ngothi lengane kodwa lo ekwakungeyakhe ingane. Where's the pain mfundisi? Where's the pain ngaphakathi? Wathi Nkosi lalela ngicela umnikeze yona iphila kungcono iphile ekuye kunoba kuthi mina ngithathe ihlangothi lento efile kodwa mayiphili bese sandle as long as iphilile izinseka zakhe lisekhona yini mathandekayo. Ngamanye amazwi lithi iBhayibheli wasabeka kwaIsrayeli ngalokho kwehlulela. Bamba ukuhlakanipha kwenziwa practical. Bakhona yini abantu namhlanje abangathi sifuna ukwenza lento oyikhulumayo babufaka kupractical. Usokhulumile manje wathi sihlale ezindlini ezinhle nasezindlini ezinkulu kodwa indlu kaJehova sebuxwayibeni. Ngakho mawazi ukuthi lokho nakho awunakho ngoba uhlakaniphile wawusiqenqe esikolweni waphasa wanenhlanhla wathola umsebenzi. Lalela wena ngikutshela khona abantu abanjengawe abafundile kodwa bangasebenzi. Banama degree njengawe banamajazi kodwa abasebenzi. Ngiqonda ukuthi uma ngaba uwazi ukuthi lokho nakho unakho kungenxa yokuthi ukubolekwe uNkulunkulu. Uthi ngifuna lento kuyenza practical yokuthi ngibuyisele kuNkulunkulu anginikeze khona ukuze uNkulunkulu abheke nengingacelanga. Khona izinto wena ongeke ukwazi ukuyicela ngazinye empilweni yakho kodwa moke wenza lento engiyishoyo namhlanje uNkulunkulu uzokulwela izimpi zakho. uNkulunkulu uzokunikeza nongakucelanga. Ngicela senze lento bazalwa njengabafuna senze practical manje kuba ngifuna ukuthandaza. Ngicela senze practical.
ngicela makhona abafuna ukungena lapha yana kulezi zinto zo speed point bafake imali nabathi ngicela ukuthatha ienvelope ngiyothatha enginakho uBishop uthi uyazalwa on Friday umuntu othi lokho enginakho into edala mina nginikele ngakho ukuthi ngikunikezwe uwe angifuni ukugodla into ezongilethela amadimoni imali ngiyigodle kimi ngoba imali ihamba kuzo zonke izandla ngakho ngizocela ukuthi ngcono ngiyinike wena Jehova ngoba wena uzobheka izidingo zami ngicela sithatha ama envelope sifake imali ku speed point sizonikela la ngaphambili ngicela senze njalo practical bazalwane practical laba bazalwane bayenza lento practical njengamanje ngifuna senze practical ngicela sizeni bazalwane ngicela sizeni sesenze practical manje sesubonile oh god lento yenzeka ekseni ukuthi kwenza practical ebusuku zenzekile izinto kodwa ekseni kodwa akubonakala practical ukuhlakanipha lento oyifunayo kungenzeka ukuthi wena bongazi ukuthi uyayifuna uNkulunkulu akunikeze oh god uthi uNkulunkulu awucelelanga ukufa kwezitha zakho awucelelanga ubucebi bakho kodwa into yenzile ukuthi wena oh ngathi yaphela ama envelope ama ngathi yaphela ama envelope ama bafowethu phuthumani naba abantwana benkosi bafuna ufaka imali ngegama lika Jesu God bless you phuthuma oza thank you bless you okay ngicela manje uma bekhona abantwana benkosi laba bathatha ama envelope abathi ayikho imali njengamanje kodwa imali izoba khona come Sunday izobe ngibuya nayo imali ngizoyibekala futhi unyanga iyaphela recently iBishop njengibalizalwa nje khona into ekufanele ngiyifake akwazi ukuthi baba wami izalwa kufana nje ngathi kuzalwa noma ubani ngiyacela bazalwane ngiyacela lama envelope bazalwane ngicela phela senzo practical manje senzo practical manje bless you ngicela abazalwane abafuna ukufaka imali ku speed point njengamanje uphi lo mzalwane ophatha speed point ngiyabonga mama ngiyabonga kakhulu ngicela ume la ngifuna ukubeka isandla egameni lika Jesu bless her God in the name of Jesus bless her in the name of Jesus bless him Lord in the name of Jesus thank you abazalwane laba bafuna ukufaka imali ku speed point ngicela bame ngeenyawo zabo njengamanje abathi abawuphethe ukhethe njengamanje kodwa ukhona kwi-account ngicela bame ngeenyawo zabo egameni lika Jesu ngicela bame ngeenyawo zabo egameni lika Jesu abathi abayiphethe imali ukhethe kodwa bafuna ukufaka ku speed point ngicela bame ngeenyawo zabo abayiphethe imali njengamanje ngicela bame ngeenyawo zabo laba bekhona God bless you ngicela nime lapha abafowethu ngoba ngicela nime lapha ngakulabo bafowethu bese keza kunina lo sisi ophethe ilokhuzana nime nje lapha ya nodwa egameni lika Jesu ngathi njengamanje Bishop ngifisa ukubuyela phansi njengamanje sengiqedile ukushumayela njengasengiqedile nje ukushumayela ngizocela ukuthi sivala amehlo wethu sonke simele ngeenyawo zethu
Sivala amehlo wethu siphakamise izandla zethu ngicela uze ngaphambili nceke Nkosi. Ngicela siphakamise izandla zethu sivala amehlo wethu egameni lika Jesu. Thank you Jesus. Kanye nawe Nkosi yami kanye nawe Nkosi yami mangihambi mihla yonke kanye nawe kanye nawe Nkosi yami